Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha ekhaya Jikelele kwaye siza ngqo kwizikhululo zethu zosasazo apha eAuckland Park SABC. Kanti ke xa sihlabela mgama singena kwivumba wethu kwisiqendu sesibini. Mamtshali use right? Ngisase right sana umbukeli sesingenile ihora lesibili ake sibheke ihamba phambili leli hora. Umbutho wabasebenzi ikhosatu ubambe uqhankqalazo kuzwelonke namhlanje uqaqambisa ukungonwabi kwabo malunga nemeko yezoqoqosho. Bavulelwe amacala abaqaphi bephini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile ngemva kwesigameko sokushawa kwezisulu okufaka phakathi nokushawa ngesidunu sesibhamu emhlathini kwesinye seyisulu. Sanibona ngibikelele umthandazo gatsha Mr Ngense sodwa ngabantawani ngemhlabeni naye Ekhaya Jikelele show entshe emnandi kakhulu siphethe sports siphethe indaba siphethe weather umnandi kakhulu uhlala nje unethezeke nathi ngithi hey Bakhulelwe ngebheyili yama-10,000 abarhanelwa abathathu kwityala lokunceda uThabo Bester kwiyelekenqe lokuqhwesha entolongweni kunyaka ophelileyo. Abarhanelwe uSinone Matswara, uTebogo Diphulo kunye noTiego Magotsa banikezele kwinkundla ephakamileyo yaseFreystata emva kokuvinjwa ibheyile kwinkundla kaMantyi. Ngoku bahlanu abarhanelwa abangaphandle ngebheyili kweli tyala. Bail was previously denied, but we now are sitting with a High Court judgment that confirms that all three of the persons you've mentioned have been granted bail. I must just correct something. Only two of the three are my clients, and that would be Mr. Sinohe Matswara as well as Mr. Tiego Magotsa is concerned. Mr. Dipolo is being represented by Legal Aid South Africa. Well, we welcome the judgment. You know, we've always maintained that our clients were good prospects for bail even initially, but now that this has been confirmed by the High Court, we are more than happy. Bavulelwe amacala abaqaphi bephini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile ngemva kwesigameko sokushaywa kwezisulu okufaka phakathi nokushaywa ngesidunu sesibhamu emhlathini kwesinye sezisulu. Sixoxisane ke nobambe njengesikhulumi seIPD kuzwelonke uRobbie Rabrabu. According to IPIT, these things are not allowed at all, and the police officers are supposed to protect people and not to attack them. Because people are actually looking at the police for protection. When they start doing that to them, it means then they are not protecting them anymore. So they can't trust them. They are also scared of the police when they see the police coming to them. Ikomiti elibhekele ukusebenza kwansuku zonke le-ANC luvume ngaphandle kokungabaza umbiko webamba lomvikelo omphakathi uadvocate Koleka Gcaleka njengoba ethole ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa akanagcobho ngodaba oluphathelene neplazi lakhe iPhalaphala. Esithangamini nabezindaba eLuthuli House ekseni namhlanje unobhala we-ANC ugxeka amaqembu ezombusazo kanye nalabo abakhwele badilika ku-advocate Koleka Gcaleka ngesinqumo sombiko wakhe othole umongameli wezwe uCyril Ramaphosa emsulwa odabeni oluthinta iplazi lakhe iPhalaphala. The ANC welcomes the Public Protector report, which found nothing untoward in the conduct of the president, including the fact that there was no evidence of paid work outside his duties as president of the republic. Odabeni lwenkinga yogesi amalungu ekomiti elibhekele ukusebenza kwansuku zonke leqembu izwakalise ukweneliseka ngohlelo lomsebenzi oqhutshwa ungqongqoshe weindaba zogesi njengoba kamuva nje kubonakala lehlile izinga lokucishwa kwawo ngenhloso yokuwonga. The interventions at Eskom are beginning to show definite signs of turnaround, which will see South Africa being relieved from the devastating socio-economic impact of energy shortfalls. Umbalula uphinde wadalula nokuthi ingqungquthela yophiko lwabesifazane be-ANC isisemome njengoba izoqala ngesonto elizayo mhla ziyi-14 ezobe ibanjelwe eNasrec izinsuku ezintathu.
Umbutho wabasebenzi COSATU ubambe uqhankqalazo kuzwelonke namhlanje uqaqambisa ungonwabi kwabo malunga nemeko yezoqoqosho. Kulindeleke ukuba kuqhutywe umatshi kwizixeko needolophu ezinkulu zelilizwe. Umongameli uCyril Ramaphosa uzohambela ikhomishana ye-12 phakathi kweNingizimu Afrika neDemocratic Republic of Congo eKinshasa namuhla. Le khomishana yamazwe amabili izoqhamuka namasu okuqinisa kabusha ukuyibophezela kweNingizimu Afrika ekusebenzisaneni ne-DRC ukweseka imizamo yezwe yokwakha umbuso osebenza kahle. INingizimu Afrika inotshalomali olubalulekile eDRC, ikakhulukazi phela eyinsizeni zezemali naseyimayini. Kuneyivumalwano engaphezulu kwama-30 eyisebenzayo phakathi kwalamazwe ubomabili eyihlanganisa imikhakha eminingi efana nezokuvikela, ezohwebo, ezamaphoyisa kanye nezamandla. Iingcali zamandla zithi ukwehla kwezinga lokuveliswa kombane kweli lizwe okuthe gqolo ukubuyisela ithemba kwimeko yombane kweli. Ekhuluma ngesonto ungqongqoshe wezogesi wadalula ukuthi ihamba kahle kakhulu imizamo yokuqeda uhlelo lokucisha konga ugesi. We have good news in terms of Eskom's supply side, some improvements that we've seen there, but some of the improvements can be attributed to the demand that is relatively lower than expected. Perhaps when we see the later winter period, we may see an increase in that demand. Eskom isaqhubeka nesigaba sokuqala kanye nesesithathu sohlelo lokucisha konga ugesi, kanti ongoti bathemba ukuthi umthamo wogesi uzoqhubeka nokwenyuka. In the long run, we hope that they are able to maintain that. Maybe there will be challenges towards the latter end of winter, but hopefully when the Kusile units, that are the 3 units that are supposed to be back on stream in November and another one in December, hopefully when those come in, we will see much more improvement. Kepha-ke uma iziphehli ze-Eskom esikhungweni Kusile zingalungi ngesikhathi kuphinde kwenyuke izinga lokusetshenziswa kogesi, lokhu kungaphazamisa imizamo yokunqoba lenkinga yogesi ngaphambi kuka-2024. Lenyanga ke yekhala inyanga yokubhiyozela usuku lokuzalwa longasekhoyo utata uNelson Mandela uHolihlahla. Siyakhuthaza ke ukuba sivuselele imbali kantu, sibuyise ubuntu eluntwini, sincedisane singabahlali njengoko naye wayenza. Lenyanga singena kuyo kaJulayi yinyanga uninzi lwabemibeli oluthi lubhiyozele ngayo ukuzalwa kweqala lomzabalazo ongasekhoyo uba uNelson Mandela, kukwenziwa nemisebenzi yesisa kukhunjulwa igalelo lakhe kubemibeli. Kodwa kulonyaka umsitho wokuphawula lenyanga kaba uMadiba uqhube phantsi kwemeko ezingaqhelekanga kulandela ukugxothwa kobesakuba ngumlawuli oyintloko kwiNelson Mandela Foundation nochi I can assure everyone that the foundation is steaming straight ahead, doing the work that we are meant to do. All our donors, everyone else can be rest assured that funds are safe, that none of those have been in any means compromised. Phakathi kwezinto zokuphawula lenyanga kaba uMadiba kutyalwe umthi ngenjongo zokuphawula kwanokulumkisa uluntu ngobungozi bemo yobushushu obugqithisileyo kwihlabathi iglobal warming ngelasemzini kwimveliso yokutya. Kusenjalo umbutho iRight for Hope uthi uvuya kakhulu ukusebenzisana neNelson Mandela Foundation. We not only encourage the participants who pay an entry fee to the Nelson Mandela Foundation as a donation, but we encourage those companies and partners to do something for those communities along the route. iRight for Hope ithi ngoncedo lwemibutho amashishini noluntu ngokubanzi iyakwazi ukwenza utshintsho kwintlalo yoluntu. NgoSeptemba kulindeleke ukuba baqhube ibhayisekile besuka kwikhaya likaba uNelson Mandela eliseSoweto bayokutsho eHowick apho wanqakulwa khona uba uMadiba. Ukanti kusenjalo kwiphondo laseLimpopo kukho imbaleki engapheli mandla kwaye ezimiseleyo ngokuguqula isimo sendawo aphuma kuyo.
Uhambo olude lukaMalisela Mokonyana ukusuka ePolokwane ukuya eMosina nokubuyela ePolokwane luza kuthatha iintsuku ezili-14. Injongo yolu hambo kukutsala inkxaso-mali yokwakha indawo yezemidlalo eMashashane. Okwabizwa ngokuba ngukumkani, uMokonyana yimbaleki enebhongo engavumeli iminyaka ukuba imphazamise. Ngexesha lohambo olubizwa ngokuba yi-Centenary Walk for Tata, uthe uza kuthatha ikhefu eMokopane. The walk will start right here at Polokwane Smelters Mine. Lolu hambo luzoqala la ePolokwane Smelter Mine, luzodlula ku-N1, luze luyophumela eMokopane naseMatlala. Ngizohamba ngomgwaqo Kolobho, ngiphikelele ku-Old Days, ngibuye futhi ngeMusina ku-N2, ngize ngifinyelele futhi ePolokwane. Olu hambo lukwajolise ekuqaqambiseni ububi ekuhlaleni okufana nobundlobongela obusekelwe kwisini. I'm from a rural area where there is no... Ngidabuke endaweni lapho ezemidlalo zinganakiwe khona. It's a fundraising for a sports complex. uMokonyana uza kuqukumbela uhambo lwakhe ngomhla wokuzalwa kukamongameli ongasekhoyo umhla we-18 kule nyanga. Uya kuthi ke aqhubele phambili nokuthatha inxaxheba kweminye imisebenzi yosuku lokubhiyozela utata. On my arrival on the 18th, Ngokubuya kwami mhla ziyi-18 kwephezulu, sizoba nomcimbi bese sivakashela indawo zabantu abakhubazekile. Emva kokuba ephumelele umdlalo obizwa iGolden Games eLimpopo, uKing Mokonyana ufuna ukukhuthaza abanye ukuba bazibandakanye kolu hambo lwakhe. Unethemba lokuba osomashishini baza kumxhasa kwakhiwe indawo yezemidlalo ukuze kuxhamle uluntu lwaseMashashane. Enkosi ngokuhlala nathi nisibukele kaloku apha ekhaya jikelele. Kanti ke kwinqaku lethu eliphambili sithe umbutho wabasebenzi COSATU ubambe uqhankqalazo kuzwelonke namhlanje ukuqaqambisa ungonwabi kwabo malunga nemeko yezoqoqosho. Umculi wamakhwaya osemncane uLuthando Mahlangu ushiye abaningi bekhexile ngesikhathi ekhalemuka nomklomelo womculi wamakhwaya ovelele emqhudelaneni kobubanjelwe eRema Bible Church mhla zi-3 kuNhlangulana. Azange nje sicabange kabili ke mbukeli ngesikhathi sekufanele simmeme phela lapha ohlelweni lwethu, naye ke wavumela phezulu washo nokusho ukuthi cha akafuni ukuxhumana nathi ngocingo kwandle lentshe esixhumana ngayo nehambeli zethu iZoom akayizwa. Kunalokho nje uqoke uyifikela mathupha qathatha e-studio ukuze nathi ke sobhema sikholwe ngekhono lakhe. Luthando siyakwamukela sisi ekhaya jikelele. Hello. Hi. Kunjani sisi? Awusemhle sana. Ngiyabonga. Ngiyayithanda outfit yakho. Hayi ngiyayithanda umuhle. Manje ungixoxela uneminyaka emingaki? Ngina 14 years. Njengoba una 14 years njengamanje manje waqala nini ukubona ukuthi wena uyathanda i-choral music unekhono futhi? Mina ukucula kwami ngaqala ngise primary level, ngisafunda eJabulane Primary School whereby ngifunda grade 1. That's when I started singing emakhwayeni amancane ngiculisa uMemukhini. Ha manje uMemukhini uyena wayekufundisa ukuthi inote lishawa kanjani, inote libamba kanjani? Uyena bekade angifundisa njalo no conductor bebasibizela nabasizi nje ukuthi basize ngomculo wethu mase sichubeka nje. Manje benipractice like how often? Mhlambe evikini njalo ngama Thursdays or every week? Ngoba besebancane ngaleso sikhathi singakakhoni ukuthi si travel mhlambe ukuthi sisuke ekhaya ukuza esikoleni ngama Saturday, so but decide nje ukuthi si practice every afternoon makuphela ama classes then bese siya attend. Manje awungitshela ukuthi yini le different ngawe nje ehlukile ekwenza ukuthi bashaye bonke emakhanda bese wena ukhale wemuke nomqhudelwano? Ukuthi mina ngicabanga ukuthi njengoba kade ku first level bekuthi sisizwe ama conductor kuphela, kodwa ke kuyafuneka ukuthi ngesinye isikhathi sisizwe abanye abantu ekufana nokuthi mhlambe uprincipal uma busy ngeoffice work then bese asibizele amanye abasizi nje abazosiza ngomculo wethu ukuthi bezwe ukuthi ukuphi la senza khona ama mistake mhlambe bese bayalungisa njalo. Hayi uyabona mina manje ke siyafisa
isuku ukubona ushaya into yakho ukuthi yini lento yakwenza ukuthi waphumelela. Ngakho ke mbukela ke sibheke nje ukuthi uLuthando unqobe kanjani ngesikhathi ke ebambe iqhaza kulomqhudelwano. Udirector wethu nje uzofaka lapha insert encane simbone enza into yakhe. Baretsi batswa letsholo la koma ya batla koma e tsina e monate bagolo bana ditlogolo le dikokomana ba tlhabeletsa dikoma koma we monate jang re tswang ka tlhoafalo mpeng ditsebe utlang ke bankatlhako apang diatla mathawa dume utla pina utlang ke bankatlhako apang diatla mathawa dume utla pina Nakoma uta opang de ta kudume matao kama kieta fitile sabele tang khubi nakoma uta opang de ta ke banka thako
yazi into yakho ngizwe nje hiqorize yabona ingoma yakho sekuyayazi ngiyibambile hayibo italent elingaka lalela yazi into engiyiqaphile ngale performance yakho lalela uyacula khona lapho ngena noku-actor khona lapho ngathi uzoxoxa indaba storytelling manje uba nonifundisa zonke lezi zinto because mina nje I initially thought ukuthi hayi uzoshaya nje i-choral music eserious kanti futhi siphinde sinyakaze kuba mnandi yebo siyanyakaza i-choral music kahle kahle ngifundiswe uconductor wami abo-conductor bami abayi-2 bese-ke njengoba bengishilo ukuthi kuba nokuchubeka la sichubeka khona mhlambe sesiya ku-district level bese i-district seyangenelela isifunela abantu abazosiza abafana nabo Mr. Muhayise i-pianist and then usesi umutawung umpho and then nabo Mr. Phiri yibo-ke abasizile ukuthi sifike la sifike khona ngabe bebangekho nje nathi bengesifike la kuba khona futhi ngibonga no-principal ukuthi naye ube khona asifunele abantu nje abazosiza manje nje uma ngabe uzoba ne-competition enkulu njengale kade ukuye awungitshela nge-preparation ukuthi yini into oyenzayo ukuyilungiselela specifically ukuthi yabona-ke manje angisatraini nje njengoba bengihlezi ngitraina every day ngoba ngibhekele la mqhudelwano sekufuneke ngitraine kanje manje yazi ukuthi into engisizile la okhunye ukuthi ngenze lento ama-facilitators angitshela yona uprincipal angitshela yona namanye nje ama-advice engiwatholayo ukuthi ngikhone uphumelela izinto ezifana nokuthi ngihlale ngigcoke warm cause as i-chorister funeka bangelwa amakhaza nje hayibo lethani jacket ingane igqoke bo lethani and then bese okunye ukuthi kunokudla lokho enjengama-chorister esingakudli ama-dairy products ukudla okunepelepele okubabayo then bese simele singakudli lokho ukudla okunjalo manje wena uthanda ungitshela-ke ngiyazi ukuthi usuperforme kakhulu-ke girl kodwa nje awungitshela ngale performance othi this one stands out iyona nje kushaya umqhele lapho ubona khona hayi ngashaya-ke laphaya i-performance eyangichaza kunayo wonke i-performance yakuma-national abona le performance yangishaya ukuthi abona manje ngathola ne-standing ovation ukuthi abona abantu abadala izingane bengekho nje umuntu obengakhali kwathi mababhekana abantu mangiceda ukuperforma nami ngathi mangibabheka amehlo abomvu amehlo abomvu nje ngavele ngezwe ukuthi abona la bengayeli kuyodlala ubizo lwami-ke lo this is my calling I need to be doing this manje-ke njengoba usunqobeke lo mklomelo omkhulu kangaka awungitshela-ke lokho okutholile how are you going to use it uzokusebenzisa kanjani ukuthi uzise uthuthukise futhi ikhono lakho mina lokho engitholile ngizokubona njenge-opportunity enhle ukuthi ngikhone nami ukuthi ngisize abanye abantu abafana njengami nje abaphiwe ngoba siphiwa ngezindlela ezihlukile nje ukuthi yabona ngisize abanye abantu bese-ke nami-ke ngingapheleli nje lana kodwa ngiqhubeke ngendaba yomculo fana nokuthi njengoba nje ivula amehlo iphelela kwa-grade 9 ngithole isikolo esino-music as i-subject then senze namanye ama-subject nje ukungisiza lokho ukuthi ngichubeke ngomusic ngifunde kulokho evele nginako ngomusic yazi ngikuzwile ubonga othisha bakho no-principal no-conductor bakho kodwa yabona-ke manje mase kufuneka uye ema-music school ngicela ubonge nabazali phela abazali nabo ngiyababonga ngesekelo abangiphe lona ngoba ngabe bebangekho nje ngabazange bavuma ukuthi ngicule bengengibe la ngikhona so nabo ngiyababonga abazali nawo wonke umuntu nje othethe isikhathi sakhe sokuthi abona namuhla ngiyeka lento engifuna ukuyenza ngiyobukula uthando manje luthando ongixoxela-ke imuphi nje umlayezo ongawusho message ongawubhekisa kontanga bakho your peers abafisa nabo ukuthi bangene kulo mkhakha kuwo mina umessage engifuna ukudlulisa nje ezinganeni ukuthi kuyo yonke into abayenza abayenze bazimisele futhi njengoba siphiwe ngezindlela ezihlukahlukene bengaba advisor ukuthi nabo laba khona bangahlali phansi mababona nje ukuthi banekhono mabasukume benze bathole uxhaso nabo abazali nje nyaba advice ukuthi basize izingane zabo ukuthi nazo bakhone ukuphumelela njengoba nami sengiphumelele nje kodwa bangabathatheli phansi ukuthi ingane uma inekhono elifana njengelami lokucula bathi hayi uzayibona leyo nto uma sewukhulile amakhwaya ayakhona esikoleni ngiya-advise nje izingane ukuthi nazo zingenele amakhwaya uma ngabe kunabo spelling bees zingenele ziparticipate lokho kuzobasiza kakhulu yazi luthando yini enye into engichaza ngawe sisters ngichazwa ukuthi ukhuluma ulimi lwesintu ngoba iy'ngane zamanje phela sekuyisingisi phambili kodwa wena ngithanda ukuthi nanendlela oyi-articulate ngayo hayi
so iyangichaza ngicela nje ukuthi uqhubeke ngikufisela yonke inhlanhla engathi ungadlondlobala ngikubone futhi noma usumdala lokhu ukhulu lokhu uqhubeka wenze ngifuna ubona ususisa omdala kodwa usaqhubeka usenza lo mculo wakho umnandi kakhulu siyabonga futhi nokuthi uzozivakashela la ekhaya hayi ke yabo manje sesoyedolo kodwa ngifuna ukuthi mase siye ezitolo ushaya into yakhe emfishane nje bese sihamba seyitolo ngiyadedela ke ke ngiyabonga Sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele sibonga kakhulu ngokuthi uhlanganyele kanye nathi kanti ke njengamanje sesibheka izindaba zezemidlalo phesha kwelwandle amaqembu aphezulu enza inguquko zawo ezinqala njengoba phela elungiselela isizini ezoqala njengamanje ke sibheka eEngland nala kwaMangisi lapho sigxila khona amehlo eOld Trafford eqenjini ke iManchester United. Mason Mount nguyena ke umdlalo osehambile kwiChelsea ecikice isivumelwano neManchester United. Mason ubegijimela elinye iqembu lase-England iChelsea edlalela enkundleni iStamford Bridge khona kwelamangisi. Mason ke mbukeli kubuka ukuthi usevele uvalelisile eqenjini lakhe elidala iBlues. Iqembu eliqeqeshwa nguEric ten Hag iManchester United licikice isivumelwano seminyaka emihlanu nokuyisivumelwano esibalelwa ke emalini ecela ku5 million wamapounds okuwupondo baseBrithani kanye nenye futhi imali ehambisana nalesi sivumelwano. Kuzobonakala ke ukuthi ingabe lo mdlali uzokwazi yini ukuguqula amatafula kuleli qembu elibalwana amakhulu emhlabeni. Ibanyana yenze isivumelwano semali nombutho wesizwe webhola ekhatywayo iSAFA. Nanjengoko Mandela Foundation sele ingenelele umdlali ngamnye uza kufumana R230,000 uRifilwe Jane ungomnye wamalunga athenjiweyo eqela phakathi kwabo abadlali. Sincokoleke umkhaba Gcebe Madontsela ongumsasazi wezemidlalo kwisikhululo sikanomathotholo se-SABC Ukhozi FM. Umengameli weCAF uDr Patrice Motsepe sinenhlanhla kakhulu ukuthi sibe nabantu abafana naye eNingizimu Afrika okuwumuntu ohleze eqinisekisa ukuthi uyangenelela. Uma ngabe uzobuka indawo eziningi kusukela ezikoleni uyaqinisekisa ukuthi i-sport development into ebuyayo kuyinto ebingasekho. So ukungenelela kwakhe ezinkingeni ebeyibhekene nebanyana kusilekelele kakhulu ngoba uzokhumbula ukuthi intokazi zagcina zingawudlalanga nomdlalo kwakumele ziwudlale ngesonto zikhomba ukungenami ngendaba zezeyimali. So ungenelela kwa Dr Patrice Motsepe ngefoundation yakhe Motsepe Foundation kulishintshe kakhulu izinga lokuba phansi bomoya kubadlali ngesimanga sokuthi bathe sebehamba besebejabule kakhulu ngoba sitholile ukuthi Motsepe Foundation ifaka imali elinganisela ku6 million okuzokwenza ukuthi umdlali ngamunye athole u230,000. Uzokhumbula ukuthi le 230,000 akuyona yodwa imali nje kuphela bazoyithola njengoba sebevele bekhona eqenjini lesizwe lakuleli laseNingizimu Afrika. iFIFA izonikeza umdlali ngamunye u520,000 okusho kona ukuthi ke leyo mali uma ngabe uyibheka kusho ukuthi yak 700,000 okuyinto eyenza ibanyana ihambe ijabule kakhulukazi kulabo abahamba izolo njengoba abanye bezohamba namhlanje. Njengoba ususemome nje umqhudelwano wendebe yomhlaba yebhola lomnqakiswano nokungumqhudelwano ozosingathwa ngumkhandlu dolobha iKapa sibheke emuva njengoba sibukisisa amalungiselelo enziwe yiNingizimu Afrika ukuze ifike la. Mbukeli phela khona esengikhohli ukuxoxela khona ukuthi ke lo wayengumengameli wenhlangano esingethe ibhola lomnqakiswano uMimi Mthethwa useyizihambeli sethu nje esizohlaziya naye lo mqhudelwano uze uphele. Uma ngabe ucanga ukuthi ngisengemithi qagela ukuthi nginobani kuZoom. Mimi sikubingelele sikamkele ohlelweni ekhaya Jikelele.
Ngiyanibingelela nani, ngibingelela nabalaleli futhi bona ababukeli bohlelo lweni. Sibonge kakhulu ukuba nawe namhlanje. Mimi indebe ibilokhu nje izulazula ike iseKapa njengoba sekuzoqala lo mqhudelwano. Ngabe nje injani hype ke njengamanje? Abantu sebeyemukele kanjani amalungiselelo alomdlalo? Imukelwe kahle kakhulu. Mangabe sixoxisana ngizothanda mina ukudana enjalo ngibuyele emuva ngoba njengoba indebe yomhlaba isize yafika nje futhi njengoba sizosingatha umqhudelwano womhlaba wonke ebholeni lomnqakiswano. Kukhona phela lapho esisuka khona. Siyazi ukuthi yonke into iba nomlando wayo. So njengoba sazi ukuthi kuphunywa nakwi-TNL i-Premier League ye-netball, ezinye zeyinhloso ezayibhaliwe lapho siqala i-TNL kwakuwukuthi kufanele ukuthi indawo nendawo, i-province neprovince kwaziwe nge-netball. Kube khona abadlali abasuka khona kuleyo ndawo asebedlala ezingeni eliphezulu. Okuzokwenza ukuthi uma ngabe sekuthiwa indebe yomhlaba iyafika noma kuthiwa siyodlala phesheya, abantu bala eMzansi ikakhulukazi amantombazanyana nabafanyana abasakhula bakwazi ukuthi nathi endaweni yethu simbone usibani ehamba eyodlala. So ngijabule kakhulu ngoba kuzo zonke indawo lapho indebe ebifika khona ubulibona isasasa futhi ubona ukuthi sebeyaqonda kahle nge-netball. Angithi phela uzokhumbula nokuthi ngenkathi siqala sibranda i-netball sathi uma sikhetha u-multi choice sithi uyena sizohamba naye kwaba khona ukungaqondisisi ukuthi sasenzela ukuthi sifisa ukuthi ukusakaza kufike yonke indawo kwi-Afrika yonke siphinde futhi sikwazi ukuthi sibe nabantu sizoxhumana nabo uma kuthiwa i-team yethu iyodlala phesheya sikhumane no-Sky TV. So-ke njengamanje njena njengoba sekwenzeka lokho kwakuleyeka i-foundation yokuthi wonke umuntu uma kufika lesi sikhathi ngisho umsakazo omkhulu kakhulu-ke umabonakude omkhulu njengo-SABC nje bakwazi nabo ukuthi bafinyelele kuzo zonke indawo sebekhombisa izinga eliphezulu le-netball. So sijabule kakhulu ngendlela indebe emukelwe ngayo. Sesimimi impela ukusungula kweligi ke iPremier League netball cha kwayisiza kakhulu ke kwalisiza kakhulu iqembu lesizwe. Kwalisiza kakhulu iqembu lesizwe ngoba enye yeyinhloso sasithi sifisa ukuthi kube nale league ukuze iprovince neprovince ibe nepool ya players amakhulu. Uzokhumbula ukuthi ngenkathi siqala le league kwabe sekulandela futhi olunye uhlelo olwalulethwa ubaba uMbalula eseyiminister yakwaSport olwakuthiwa u-EPG. Yakhumbula ukuthi ngelinye ngomunye umnyaka njena netball sake sapanishwa kwathiwa angeke ngampela size sivunyelwe nokuthi sibhide ngesibhidela ukuhosta ngoba sasingahambisani neyinhloso esasiyibekele zona kulolo hlelo lwe-EPG. So njengamanje uma ngabe silokhu siqhubeka ngizothanda ukuthi siyithinte nalezo zinto lezo ngoba inhlelo esuke iqhamuka kuhulumeni mhlawumbe njengengalo okufanele isupport e-sports ibone ukuthi siyakhula. Siyazazi inhloso zakhe ukuthi zithini ngezemidlalo. Uma ukhumbula phela ukuthi sisuka kuphi siyizwe lase South Africa sisuka lapho abadlali bethu ekade bengawatholi amathuba alinganayo. So-ke njengoba silokhu siqhubeka nje ukuhamba kwendebe uyibona imukelwa kangaka kuyangijabulisa ngoba kusho ukuthi kukhona okuncane esikubhenefithile ngokuthi sibe nalezi inhlelo enjengo-Premier League. Engabe ke i-netball njengamanje isi-competitive ngalendlela yokuthi usungayiqhathanisa nemidlalo ethathwa ke njengemkhulu kulelizwe okufaka phakathi ibhola ley'nyawo, elombhoxo kanye ne-cricket. Uyakhumbula njena ema uphatha lokho ngijabula kakhulu ngoba enye yezinto esasiyikhuluma engangiyikhuluma kakhulu yokuthi kwenziwa yini ukuthi thina siyabantu besifazane sibaningi kangaka ezweni kodwa i-sport esidlalwa yithi umdlalo wethu ungabibikho ngishona kwi-top 5. So sase sikulwela-ke ukuthi sizoyibranda i-netball siyibeke ezingeni lezi khondla ey'ntathu okuyi-soccer, i-cricket, i-rugby. Sathi nayo sifuna ukuthi ibangisane nabo. Wonke umuntu uma ngabe kukuthi njena isikhathi sokubukela ezemidlalo akhethe nje ukuthi cha ngifuna ukubukela i-netball. And njengamanje uma uqala ubuka iy'balo zenu njengoba niye nenze nje analysis ningabantu bakwa-SABC ne-media niyabona ukuthi ngampela bangaka
kangakanani abantu abakhetha ukubukela i-netball. So kimina nje ngijabula kakhulu ngoba yebo sesiyabangisana no soccer no rugby no cricket and futhi vele ngokuhamba kwesikhathi uyothola ukuthi sokhula kakhulu si-netball ngoba sine advantage yokuthi baningi abantu besifazane vele and i-netball iwona mdlalo omkhulu oqoqa bonke abantu besifazane. Izinhlaka ze-netball zimi kanjani-ke Mimi ey'fundazweni? Engabe iy'ngane ey'sakhula zinabo yini abantu-ke abavele ey'ndaweni ey'hlala kuzona engabakhomba phela zithi yabona nje nangu sibanibani wangasekhaya? Angifuni ukuthi ngikhulume kakhulu lapho kodwa okungiphatha kabi ukuthi ngenkathi ngishiya kwa-netball ngo-2017 kwakuneplan elalikhona elalihambisana nawo nempendulo yalombuzo ongibuzayo wona njengokuthi nje ukuthatha abalaleli ngibabuyisele emuva ngenkathi siqala i-Premier League sasishilo ukuthi siyofisa ukuthi i-province ne-province ibagcine abadlali bayo laba abasuke sebevelela befika ezingeni lokudlala kwi-high performance. Ngizokwenza example nje la nge-KZN ngoba ngiwase KZN. Akubi mnandi futhi akubi kuhle for i-development ye-sport ukuthi abadlali abanjengohlokoloza bethi beqale bakhuliswa bafundiswa yonke into e-KZN bese beyathathwa ngokusheshsha behambe beyodlala kwezinye indawo. Yes, ngiyavuma ukuthi kwesinye isikhathi lokho kwenziwa ukuthi basuke belandela amathuba ukuthi phela bayofunda nabo kufanele babe nekusasa. Kodwa injongo enkulu ye-Premier League kwakuwukuthi asifuni ukuthi kube khona i-province ecegayo ngoba njengamanje uma ukuthi i-Premier League sayiqala nini kufanele ngabe kahle kahle kukhona umdlali nomdlali mhlambe nje kwi-province noma at least i-team yethu ne-squad lesi sobe sidlala mhlambe uthi uma ubala ama-province uthi bangaki abadlali abarepresenta i-country uthola ukuthi out of 9 provinces mhlambe ama-province awu-7 noma awu-6 angenile lapho. So ngisenakho ukukhala kancane ukuthi angazi ukuthi yena engithe mase ngihambile base beqhubeka kanjani ukuthi bakhumbule phela ukuthi i-netball nayo yonke imidlalo ekhona eSouth Africa injongo enkulu eyokuthi siyidevelope bese sinikeza amathuba ngoba South Africa sinomlando esingeke siubalekele ukuthi abantu abamnyama ababonakali bevela mangabe serepresentwa i-country nationally noma internationally. So uma ngabe sizokukhohlwa lokho angafisi ukuthi sikhulume ngeteam le ekhethiwe ngoba nakhona futhi ngizothi mangabe mhlambe sesifika lapho ngichaze izinto eziningi engizibona ukuthi zisibuyisele emuva kangakanani siyabantu base South Africa. Uma ngabe i-team ezosimela inabadlali abawu-3 kuphela abamnyama ngiyababona laba abawu-2 abangama-reserves but ngikhuluma nge-top 12 mangabe bewu-3 kuphela kusho khona ukuthi sesiphinde sabuyele emuva ngoba ngikhumbula kahle ukuthi ngesikhathi ngiseyingxenye yakwa-netball South Africa sasikulwela ukuthi ababi baningi abadlali abamnyama and uyakhumbula futhi uzokhumbula ukuthi kwakuyimina engange ngithole mhlambe ukuhlaseleka kakhulu ngokuthi ngithi angithandi ukuthi umdlalo omnyama abekwe ezingeni lapha ngizokwazi ukuyibonakalisa khona engakabi ready. So njengoba ngisho kanjena nje angiqondile ukuthi ngifuna ukuthi abadlali abamnyama vele bathathwe nje bafakwe ethimini kodwa bekunesikhathi esanele selokhu sasukela ngo-2018 sizwa ukuthi sizohosta bekunesikhathi esanele ukuthi kube nama-programs azobondana ngqo nokuthi abadlali abamnyama-ke sibafikisa kanjani mangabe sekuthiwa nansi i-World Cup isiyadlalwa eCape Town. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi i-South Africa yakhelwe abantu abamnyama mhlambe abangaphezu kwa-80%. Kodwa mawubuka njengamanje bangaki abadlali abakhombisa ubuso beSouth Africa ethimini ngingasho ukuthi kufanele bavele bathathwe ngoba nakho bemnyama kodwa bekunesikhathi esanele ukuthi uNetball South Africa enze ama-programs okuthi asize laba abadlali abamnyama abaningi esibaziyo ukuthi nabo they are good enough abasize nabo bakwazi ukuthi umqeqeshi masekhetha nabo bakhethe basirepresent. Sibonga kakhulu-ke Mimi Mthethwa ngesikhathi sakho. Hayi siyajabula ngoba sazi lokhu nje siba nawe sesihlaziya-ke imidlalo mengabe isiqalile. Sikufiseleke nosuku oluhle. Ngiyabonga kakhulu sisinami. Mbukeli-ke lo bekuMimi Mthethwa wayengumengameli wenhlangano esingethi ibhola lomnqakiswano kuleli i-netball. Njengamanje-ke mbukeli ake size umadlongothi ukuthi zithini indaba zebhola lombhoxo.
Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Sele kusisithuba esingangonyaka iqala leqonga nomvelisi wemidlalo yeqonga nomabonakude umnumzana James Ngcobo echongwe njengomvelisi wobugcisa eJoburg City Theatre. Ngaphambi koko ke okaNgcobo uchithe iminyaka elithoba esenza umsebenzi ofanayo eMarket Theatre kwaye ke wayengumntu wokuqala omnyama ukwenza lo msebenzi kule theatre. Wow! Well, namhlanje ke sikunye naye apha kwizindlu zethu zosasazo ulapha ngqo. Masikubulise Eskom enkqubeni. Ndiyabulela. Kubulela thina amapholoba. Khawusixolele banzi ngomsebenzi wakho. I mean uchithe ixesha elininzi useMarket Theatre. Ingaba mhlambe intoni eyohlukileyo? So la ngikhona manje i-theatre ke enkulu kune market ngoba sirana i-Joburg Theatre, sirana i-Roodepoort Theatre, sirana i-Soweto Theatre. So a market here being we building L1, L theatre out 3. But in terms of umsebenzi wenza, you send umsebenzi wakho usafana ngoba ngiyi artistic director. Lokho okuchaza ukuthi imina njengomuntu opheka ekitchen. Intambo zikuwe. Yes, mina ngibheka ukuthi uzongena lo mdlalo uzoba nobani, uzodirector ubani, ubhalwe ubani, uzodlala isikhathi esingakanani, why siwenza. So ingakho umuntu nje into ethi inyawo zinodaka kade unethwa kodwa nguwe lo usamile awugunqa ngoba iyangijabulisa umsebenzi ngenza umsebenzi ophuma enhlizweni yami ongijabulisa kakhulu and olunye uthando lwami olukhulu nginalo elokuthatha igenge encane kubalekile ukuthi sibathathe sibe lento yokuthi emva kokuba sihamba thina emhlabeni khona igenge encane ofanele ingene kule khundla sikizona. So indlela yokuthi siya mentorisha abantu abancane ibaleka kabi kumina. Ngisebenza nabancane, ngisebenza nabaphuma ema-university. eMarket Theatre ngiyilapha for 9 years ngasebenza nama-director awu-45 amnyama abafana namantombazana abaphuma ko-VET, ko-UCT, ko-Stellenbosch, UKZN. Sibathathe sibafake emsebenzini so that sazi ukuthi siyabakhulisa. Nase-Joburg Theatre ngenza-ke into efanayo nalapho ngithatha igenge encane ebhalayo, igenge edirectayo, abalayithayo, abenza sound. Inkolelo nje yami ukuthi wonke umsebenzi siyenzayo eSouth Africa funeke sithathe igenge encane siyifake la ekhwapheni ngoba nami khona abantu nami ngisasemncane abangibonisa indlela. Ewe, umbuzo omkhulu kaloku lento ithethayo kukuba ngeyiphi ilegacy ozawushiya xa sowuhambile and ndiyayithanda kuba ngenene nesixhosa siyatsho uba ligotywa liselula. Ungene apha ungumntu omnyama wokuqala ube ungene kwi-theatre. Mhlambe wathi xa ungena zintoni wafumanisa uba no izinqe zami mazivakale manditshuntshe u1 no2 zintoni mhlambe owaziphawula wazitshintsha? Uthanda kabi lo mbuzo. Kumina kwaba yinto ebalekile ukuthi kubonakala ukuthi kulesikhundla sisikhona khona umuntu omnyama ofikile ukushintsha kube nenguquko yezinto ezazenzeka and ngakwazi ukuthi ngicreate indlela yokuthi izinto zibe balance, senze imisebenzi yazo zonke inhlanga kungabi umsebenzi ohlangu oluyi-one. And ngaqala futhi i-theatre nga-introduce into yokuthi senze i-theatre ngeyilimi zethu ngoba i-theatre njalo sihlale senza nge-English. Senze i-theatre ngeyilimi zethu and lapho ngaqala ngakhomishina ababhali abaningi abamnyama especially labo bengibathola kuma-universities senze imidlalo yesitswana, yesipedi, yesitsonga and so njengoba ngiyilaphana nje eJoburg Theatre sifuna ukwenza nencwadi yesixhosa ethi inqumbo emnyanya iyabhalwa AC Jordan. Sizokwenza incwadi yesiZulu kuthiwa ubhuku lwamanqe. So then njengoba i-constitution yethu isho ukuthi yonke into funeke ibe kanjena, nginenkolelo ukuthi la sisebenza khona funeke siyibonise lo nto, ingabi into ebhalwe phansi kuphela. Ingabi into ebhalwe phansi. Funeke siyiphile lo nto. Ndiyathanda xa uthi into yokubana nizawenza nebali lesixhosa elithi inqumbo yeminyanya. Into ethi ani-act nje kuphela kodwa nivuselela namabali akudala, you bring them to life. And ndisazoza kwinto yokubana kudala usebenza inyawo zinodaka, yiminyaka 10 uxelenga ungumpheki uyipheka le mbiza. Uye wabalula
ukhulula earlier on that into yona oyithandayo kukuba usebenzisana nabantu abatsha uyabafundisa njengoko nakuwe wafundiswa. Ungathi mhlambe yintoni ekwenza uzingombe isifuba uthi xa ulala ebhedini ngobusuku uthi tyhini ndenze oku noku intoni ekwenza uzingombe isifuba ngomsebenzi wakho? Nginabantu abancane engasebenza nabo abawina ama-award manje asebe-direct imidlalo overseas and bangifonela bathi Bab James unjani ngilana ngisebenza ngiseLondon ngenza umsebenzi othize abanye babo sebeqala ama-companies wabo and so lonto iyangijabulisa and nami imisebenzi yami engiyenzayo ayikho la ayipheleli la eSouth Africa. Umsebenzi wami ngiyawuthora, imisebenzi yami ithora abo Canada, abo UK, ngiye Scotland next month, you know abo Sweden, United States. Khona umsebenzi omkhulu engawenza no Yuma Sekela, ngine company no Yuma Sekela all the way as ahamba emhlabeni senza umdlalo no Prayu walk to songs of my creation as I tour around the world. You know Yuma Sekela no Sibongile Khumalo and kumina ukudirect uBrayu nokudirect uSibongile ngiyakhumbula kwakuyisonto ngizolala ngivuke ekseni ngoba director Monday angifika ngisho ubuthongo ngithi uqala kuphi you know so lezo zinto and ngiyamdirect uBrayu sibhalile na but nami uyimentor kumina uyangikhulisa so into ye-mentorship ngaziwa ngayo kule industry ukuthi abantu bebekhuluma bakhuluma ukuthi uJames une-passion ngoba ngiyitshela ukuthi usuke une-ego xa umhlaba moyitshela into oyenzayo funeka yenziwe wena phela izinto funeke njalo and into engiyithandayo igenge encane mase ngisebenza na ngiyafunda nami kubona ngoba beza nenye ingqondo yento ngithi mengithi ngenza into ethize manje bathi mina no uJames yini singayiboni kanjena so bangifundisa ukuthi ngesiZulu sithi uzothe uzehlise ngoba angiyena umuntu othi ngoba ungibona nginentshebe kanje ngithi ngazi yonke abantu abanjalo ngiyabafuna eduze kwami ayikho umuntu owazi yonke into sifunda ufunda uzohamba emhlabeni uhlale ufunda and nase office nami nginama interns awu2 enye iphuma eUKZ enye ibuye eUCT and ngihlale nabo siphuza coffee and bangiqale intombazana nomfana bathi hey but James and you know so lonto ingikhipha ngibe fresh nami yebo ube fresh ube bright ube right nabona namhlanje ngoswima ngivuke ngiyaswima ngo5 njalo ekseni ukuthi ngihlale ngistrong ubright ufresh ubani nentshebe iyamomoza ngagijima nawe ngokushiyela SABC uzokuthiwa usele sese 4 ways Baba James yazi bambalwa abantu abafana nawe uliqala kodwa lento itsho into okubana uzithobile uyakwazi into okubana usebenzisane nomdala nomncinci into engqinayo kuba intaka yakha ngoboya benye ungathi mhlawumbe because I mean sijonge ke ngoku elicandelo lemedia sababona abantu besenza imisebenzi eyahlukileyo directors njalo njalo ufumanise over the years abe ngathi uyaphelela okanye akasekho relevant ungathi wena into egcinayo ba ube relevant kude kube ngoku iyonphela kathi into ethi ngisho ukuthi ngaba umuntu owazivulele empilweni yami ukuthi ngiyitshela ukuthi uhlala ufunda and into esiqedayo ilento yokuthi usuyazi moko ngihlale ngithi mosuwazi kakhulu the next thing ufanele kuyenze kufanele ube nethuna ufuna ukuyishona usuwazi kakhulu yeah so uphelelwa ngoba usuzibeke phezulu kakhulu ukwazi ukuthi usebenze nabantu but usuku lwami nosuku lwami engiba nalo everyday ngithi mengena emotweni ngiyekhaya ngithi namhlanje ngitomule lokhu ngakufaka ephaketheni from umuntu okwi-age yami omdala kunami omncane kunami and uzivuleleke empilweni ukuthi umuntu okwazi ukubuza umuntu ukuthi awu le angiyazi yenziwa kanjani so lonto ikwenza ube fresh ngiba ngikhuluma nje bengikhuluma ngoBrayu omunye mina kwakuJoma Fela umuntu owangikhulisa wangifaka ku television and bonke labo bantu ngikhuluma ngabo babe ne freshness yokuthi bengena ukuthiwa khona umuntu omncane so umuntu I think iyona into ekwenza ukuthi uhlale urelevant kwi industry noma yipi industry kuyona yokuthi uhlale uzifundisa izinto ezintsha. Wow, amazwi wakho ngawunikeza umuntu omtsha okanye nabani na othi ufuna uzibona esenza lo msebenzi wenzayo athini nje amazwi obulumko?
ukuthi wazi ukuthi kune queue ende yabantu abafuna ukungena kulo msebenzi ufuna uzazi ukuthi uzoba special ngani because abantu abaningi bangena kulo msebenzi esiwenza bengenela ukuduma mongenela ukuduma you've just missed the whole point but you've sidinga abantwana abancane abazongena kulo msebenzi wethu babe curious ngawo basifundisa ukubhala ungabi ngephela uthi ngiya actor phela fundisa ukubhala understand the lighting understand the sound understand yonke monjalo ke unjengesihlahla esithe i-industry yethu la eSouth Africa na all over the world idinga abantwana abanjalo abavulelekile. Siyazinca ngawe Thathi James kwaye sikufisela konke okuhle kumsebenzi wakho. Qhubeka nokumentorisha abantwana nabo ngenye imini bazokubonga njengokusisho into kubana sele kuneziqhamo esele zimilile ngenxa yamazwi wakho ngenxa yenzondelelo yakho. Siyazidla kwaye siyakucelebrate ekhaya Jikelele. Ngiyabonga. Right Mugeli lo kaloku besithetha naye sibamba ngazibini ukusindwendele namhlanje ubawo uJames kanti ngoku ke singena kwisiqendu sethu sesithathu sendaba.